UZakariya wesihlanu. Ngabuye ngaphakamisa amehlo ami, ngabona, bheka, nanko umqulu wencwadi ondizayo. Yathi kimi, ubonani na? Ngathi, ngibona umqulu wencwadi ondizayo, ubude bawo buyizingalo ezingama-20, nobubanzi bawo buyizingalo ezi-10. Yayisithi kimi, nasi isiqalekiso esiphumela ebusweni bomhlaba wonke, ngokuba ngokusho kwaso bonke abebayo bayakunqunywa lapha, nabo bonke abafungayo bayakunqunywa lapha ngokusho kwaso. Ngiyakusiphumisa, usho uJehova Sebawothi, singene endlini yesela nasendlini yofunga amanga ngegama lami, sihlale phakathi kwendlu yakhe, siyiqede kanye nemithi yayo namatshe ayo. Yayisiphuma ingelosi eyayikhuluma nami, yathi kimi, ake uphakamise amehlo akho, ubone ukuthi kuyini lokhu okuphumayo. Ngathi, kuyini? Yathi, lokhu kuyi-efa eliphumayo. Yabuye yathi, lokhu kungububi babo ezweni lonke. Bheka, isisibekelo somthofu saziphakamisa, kwakungowesifazane owahlala phakathi kwe-efa. Yathi, lokhu kungububi. Wamphonsa phakathi kwe-efa, waphonsa isisindo somthofu emlonyeni walo. Ngase ngiphakamisa amehlo ami, ngabona, bheka, kwaphuma abesifazane ababili, umoya usemaphikweni abo, babe namaphiko njengamaphiko kanogolantethe, baliphakamisa i-efa emkhathini wezulu nomhlaba. Ngase ngithi kuyo ingelosi eyayikhuluma nami, laba baliyisaphi i-efa na? Yathi kimi, ukulakhela indlu ezweni laseShineyari, isilungisiwe liyakubekwa khona endaweni yalo.